Africa my continent, Africa my home, say Africa, South Africa, SwaZulu, iZululand district, Sisulundi, Senhlungwane, that's khona. eseNkosomlaba, that's khona. Ward 15. Ukhumbula udaba olubi olwehle eGoli, olwehle eMaponyamoli, senze sibi umuka, esinobulwane, esinobusathane, yonke into ihlangene phakathi. Wonke umuntu owenze le yanto nje uyazi ukuthi ubenzani. Kodwa ke manje sila ekhaya emndenini, umama ngane omncane, umamncane, yes, umamncane wengane, uzoncenga nje asithathe asibeke. Kodwa okwethu okukhulu ukuthi sibambe the least we can do singabantu base South Africa, base Africa, ukuthi sibabambise njengoba behleli bethe shaye omama la, bethe shaye omama, behlale kanje kuze kufike usuku lomncwabo benganazi stress sokuthi bazongcwaba kanjani, ingane zofika kanjani. Kufuneka nina abantu besilisa ababulele lengane. So incapha ithina, ithina ufuna silandile lengane siyilethe la ekhaya. Ithina ufuna silungiselele lo mncwabo ube sezingeni lele kufanele ube kulona. So eyamimi kanjalo dadewethu. Kubuhlungu njalo. Zama ubantu esikhuluma naye. Yes. Umncane wakhe uSiyanda. Yes. Bebizwa ngoMvilasi kodwa akakhuzwa yena. Yes. Yeah. Osilandise. Angazi ukuthi uzosilandisa ngakuphi. Kodwa uzosilandisa nje. Uzosilandisa khona. Mhlawumbe ngiqale lapho kwenzeka. Yeah, ukuthi uma kufika umbiko ufika nini nikuphi ithini into ngasiqala lapho. Ngikho la ekhaya kufika. Uthi uqinisa kancane eso. Ngithi ngangikho la ekhaya kufika umbiko. Yes. Kodwa lapho engangikhona ngezwe. Yes. Sisizwa nje ebusuku ukuthi ingane kaSisi isidutshuliwe eGold. Yes. Awu angangakholwa engifonela ebusuku ngo-11. Kwabanzima kakhulu lapho engangikhona ngisemqeshweni lapho empangeni engihlala khona. Yebo, basebethi sebefonile nasekhaya ke bashoke. Nami angibange ngisalalela okuningi ngoba ngase ngikhalela vele ukuthi kwenzakaleni nani ngezwe nje lokho engakuzwa. Uthi umntaka sisi besenzeni bakithi ngaze bemdubule bemshise. Ihlungu esingaka silimele nje kakhulu. Yes. Siwumndeni. Yes. Silimele nje ihluka abasenzi. Number yakho yes. Angibazwa le number yodwa sibhalela Zanele lesigoma. Magcina kamama. Sibhalela uZanele lo seGoli. Wasekhaya umagcina kamama. Okay. Ngicela ukubhalela yona khona uzokwazi ukuyibiza? Yebo. Okay. Ngenza ukuthi sifake yona. Yes, mawuzokwazi ukuyibiza. Oyiqala, yeah. 083. Yes. 302. Yes. 8909. Okay. Africa my continent. Inamba esizoyisebenzisa noma ngabe sifuna ini, sifuna ukufaka ini, sizosebenzisa inamba kaZanele. uZanele ubiza bani sibonga? Khuzwayo. Ukhuzwayo. Okay. Oh yes. Inamba ekamamncane wengane ithi 083 302 8909. 083 302 8909. uZanele Khuzwayo useGoli. So yonke into esifuna ukuyikhuluma siyikhuluma noZanele. Mhlawumbe sinayo i-account yakhe? Yebo. Awuzama ukumfakela futhi na. Iku Capitec noma Capitec. Mayo Capitec kuzoba right ngoba vele angithi i-automatic. Okay. I-account number vele uCapitec uzoshaya indaba ka-083 302 8909. Athina ama-initials kaZanele? Z kuphela, Z Khuzwayo. Z Khuzwayo. So
into ebalulekile-ke Africa my continent, wonke umuntu njengamanje wonke umuntu akabambe nansi inamba siyanika noma ngabe uno-2 rand, no-5 rand, uno-10 rand, uno-100 rand, unama-1000 faka lapho ukuze bengabi nezisindo. Iy'sindo ayihlale kuthina. Ithina funa sibambe iy'sindo, not umndeni. Ngicabanga ukuthi iphelele kanjalo. Isimo, usizi, bhala emehlweni, uyayibonela, akukuningi esingachaza. Njengamanje into efuna siyenze nje, asifakeni imali, sikwazi ukuthi umngcwabo nokusuka kwengane eGoli, mase kufanele ukuthi isuke sebeqedile odokotela, seqedile amaphoyisa, mase kufanele bezela. La ekhaya into esiyilindele kuphela, silindele into eyi-1 thina. Funa besitshenge ukuthi bangcwaba nini. Bafuna umngcwabo ube kuluphi uhlobo kuphela. Yilokho kufanele besitshele khona. Ukuthi bona bethinteke, akufanele bethinteke njengamanje. Yilokho ngikucela Africa my continent, Africa my home. Yilokho ayibambeke eyikhona. Ubamba kwayikhona nizothinta mina-ke. Mina othinte mina, nimbuyisela la ekhaya ukuthi azohlela nomndeni. Kodwa nje okubalekile njengamanje noma yini esingayenza fakani kule account kaZanele Khuzwayo, uZ Khuzwayo, sikwazi ukuthi siye phambili. Ngicabanga ukuthi asingandi umlomo njengembenge ngoba isimo vele asikho kahle. Asikho kahle siyayibonela. Udadewenu zingaki ingane zakhe? Uyedwa nje. Yena yedwa. Neminyaka emingaki plus or minus? 27. Ukhupheke nini kuyeGoli eqala ukuyozama? Wahlala isikhathi esiningi besekhaya khona la. Yes. Wakhamba kwayeThekwini. Angazama eThekwini uhlala 2 months ngaseGoli. Yes. eGoli besanda kufika nje mhlambe bekuyinyanga eseGoli. Yes. Wasethola-ke le moto-ke lena be-driver. Nkosi ya. Bese no 4 days-ke kuyo le moto-ke. Khona kayithola wayeseyayibeka-ke leyo. Wasethola le enye-ke le imali-ke eseno 4 days kuleyo. Engingalisho bafowethu, ngiyazi ukuthi abantu abashisele ingane ababulalele ingane amadoda aphume emakubo eyozama ezamela imndeni yabo. Kanjalo nalengane iphumela ekhaya iyozama impilo. Uma usufika wena ukhohlwe into obuyizele eGoli, ukhohlwe yinto oyiyele esilungwini. Akekho umuntu ophuma la eyobulala abantu. Uphuma la uzama ukushintsha impilo ekhaya. Wena ufika uyambulala. Uthi akwenzekeni? Usiyajabula nje kunje. Njoba kunjena nje uyajabula. Iyona ndlela wena abantu bakini abaphila ngayo. Igazi labantu, inyembe zabantu. Africa my continent. Umsebenzi wakho kwembulali. Wonke le message yawa wonke umuntu oqashwayo abe inkabi abulala abantu. Kuba njeni emndenini yabantu. Suyiholile wena imali.
wonke umuntu obulala umuntu bekufuna ukuthi ngokufa kwalengane abukekeze isinqumo sakhe sokubulala abantu. Wonke umuntu obulala umuntu bukekeza isinqumo sakhe. Ngibonga kakhulu. Inkulumo yethu iyaqhubeka. Iyaqhubeka inkulumo yethu, kuvela imibono, ama-suggestion. Mama, kunombono onawo. Uthini umbono wakho mama? Manithandaza mina ngomama, ithini inkulumo? Ubani uma asiqala ukuthi umama bani? Umama okhulumayo uMadubazane oganele kwaGcaba. Yebo. Singomama bomthandazo. Masifika phakathi kwekhaya lakaKhuzwayo sifikiswa ubuhlungu nosizo esizwayo ngabatabethu. Uma bezothi bedlule emhlabeni bedlule ngesikhulu ihluko. Sizoqinisa undodakazi wethu uKhonzi uzalwa uMamtshali. Yes. WakwaKhuzwayo. Sithe masifika ngelanga lokuqala siwomama sabona usizo lukhulu kakhulu uma womntwana. Sathi masikhuleka sabona ukuthi ake sikhulekeleni ukuthi uNkulunkulu akazobathuma phakathi kwaleli khaya belethe induduzo. Uthi labo uNkulunkulu akabapha ukuthi bethole imisebenzi engconywana beze besithathele lo mntwana wethu indodakazi yethu mase kudlule konke lokhu bemnike nje itoho nje akazokwazi ukuchitha ngale isizungu ngoba akukho okunye akazodlulisa ngakho lesitsha makuvuka umntanakhe ephakathi kweleli khaya ngoba akasebenzi. Yes. Sathi inkosi ngenelela kubantu bakhe eSouth Africa mayizozala ekhaya ngobuhlungu. Kube khona nje uzomthatha ethi woza ntombazane yami ngoba usemncane. Yebo. Uzoba umashanela nje ngabe uzobe wenzana engadini. Ukuze uthi makuvuka lesithombe sikaToto ngoba yikho inkinga akakhala ngayo uToto. Ezethi uNkulunkulu ngithathe. Ngoba ngagula iminyakanyaka wangibuyisa sengifile. Kade wawuthi uzohlala enyaweni zomntanami ngimhambise ngithathe. Manje sicela nje ukuthi ngathi ngakhona leyo nto umsebenzi. Ezothi mayicabanga lezo zimo ephazanyisa umsebenzi. Yes. Athi umphathi wakhe Khonzi sebenza bese tidlengelele sidlule sitsha. Bekuyilokho nje uNkulunkulu lokusimcela kulezi insuku ukuthi inkosi ozobaletha phakathi kwaleli khaya yehlela ngomoya engcwele phezukwabo. Bamthatha umntwana ehambe yosebenza ukuze sidlulele sithi bakanamzukulu uToto akanamfowabo akanadadewabo kuphelile vele ngoKhonzi. Nkosi mayibusise konke ke esesikhulumile singomama. Amen. Khona incwadi ebhaliwe ethi ngokufa kwenkosi uZiya ngambona. Namanje sikhuluma igama elilodwa ukuthi lo mama lo dadewethu osemncane ngokudlula kwengane yakhe impilo yakhe ishintshe ibe engcono. Lokho akazukwazi ukuzenzela. Sichazile udadewethu akukho ukuthi uzombuza ukuthi ke iklasi ubani wagcina kwabani. Manje usumthathela ukuthi ufuna ukwenza induduzo noma engaphelele kodwa ufuna ukueda kwinduduzo ngoba induduzo ephelele vele ivela kuNkulunkulu. Kodwa thina esingayenza sithe thina masifika la sathi bazohlala kanje indleko siyithwalela emahlombe siyiSouth Africa. Usefaka umbono umama ukuthi bona babona ukuthi mayingathola nje ithuba lomsebenzi kuzomlekelela enduduzweni. Kuthi kufika isikhathi ukuthi akhohlwe uyobe ekhohlwa vele kukhona la tohoza khona lapha aphila khona ngoba angeke idlule lesithombe. Ngicabanga ukuthi ke abantu baseSouth Africa balwazi udaba lithi igama azibambe esikhona. Izinamba ke manifuna lo mama vele siyakuzanele wesigcino sala ekhaya uzanele uzokwazi ukuthi ke athathe inkulumo ayibuyisele futhi bese siyabheka ke kungaqhamuki abantu labo mashansana abaganga ngabantu. Cha, sizokubheka konke lokho. Imfonelo uzanele uzobuyisa kuthina. Mawukhona uthi nje
ngingamthatha udadewenu azongisebenzela ekhishini, azongisebenzela engadini, azosebenza e-ofisini lami, akline e-ofisini lami. Konke lokho sizokubheka, siyenza i-background check. Asizukuvele nje simhambise nje. Sikhona, singobhuti, sibhekile, ayibambeke khona. I thank you.